Isginci Sothando, Isginci Sothando. Esiduma kudansa unemphezi inhliziyo ibhakise ngamawala. Uyinqolobane yemizwa wena ufundwa izizwe zonke. Uyincazelo yothando. Uyisibophezelo esakhiwa umqondo nenhliziyo ngokubambisana kufungelana. Inhliziyo ifunga ngokukuthanda, umqondo kukucabanga mihla namalanga. Simthimoni nomfumba njalo nje siyawuhambisana. Wena ke ungibiza ngephakade lakho, mina ngikubiza ngesiqalo. Izinda nesiphetho inhliziyo yami isetendeni nesandla sakho, wena uyingilozi ephilayo. Ngothanda ufezekisa amaphupho ufana nekwezi, wena ukhansa nasemnyameni. Kusho kakhulu masekusa namaxhosa wabesalibona edlalayo maye. Izintombi zakwaZulu zishange sifaca ubuhle basendulo, wena ngikuthanda ngothando lwakudala yesamzukwane. Uyazi bathini? Bathi kuyophela ngezinyembezi phecelezi it will end in tears. Uyazi mina ngithini? Ngithi kasijabulele lo mzuzwane esinawo sikhohle umfulo phambili. So wena nxa sifika khona Usana Lembongi isizukulwane sesifika.